Sekuphele iminyaka izinhlelo zemidlalo zinganakwa ezikoleni ngenxa yokungabikho kwengqalasizinda efanele. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ulincome kakhulu lolu hlelo lokuvuselela ezemidlalo ezikoleni. In school there is a talent, a raw talent that needs to be unfolded and shown to the public, and then they use it to develop it. At the same time, this program is bringing interest to the school, because when you look back, there were sports activities that were taking place. Abantwana were participating. Zonke izikole zaseNdwedwe ziyingxenye yalolu hlelo. UMasipala uthi uyazama ukusebenzisana nohulumeni ukuvuselela ezemidlalo esikoleni. We decided that, look, we'll support the view from the Department of Sports that says, let the sport go back to schools. We had engagement with the Department of Education also. They say, look, it's time that the school starts playing sports again. Kunethemba lokuthi lolu hlelo lwezemidlalo luzolwa nezinto ezifana nokukhulelwa kwabantu abasha kanye nokusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini. Nabafundi balamukele ngezandla zombili leli thuba. Zonke nje lezi zinto ezenziwa la zinhle kakhulu because zaveza amakhono ethu. Ungathi mase esikoleni siyogxila kwimfundo kuphela, kube khona ama-activities esiwenzayo. Izokwenza umehluko omkhulu ngoba nofisa ukudlala uzokwenza azodlala futhi izothuthukisa ibhola engane ezincane. Uhulumeni uthi unezinhlelo zokuyisa lolu hlelo nakweminye imiphakathi.